in our Itacho Mzugulu. Are you ready for Mzugulu? Contest against her. Engakusho nje njengoba lapha nisenkundleni enkulu yezemfundo nanokuthi ke akusiyo nje imfundo edingakalayo sibe sivuselele namasiko akithi nemvelaphi ke nje ke yakithi sizazi ukuthi sivelaphi engicabanga ukuthi lokho senzo esenzakalayo njengamanje engicabanga ukuthi njengoba bethokozile nje bathokozela ukubona imvelaphi yabo noma mhlambe okuchaza ukuthi lapha ababuya khona siyabakhumbula so ke nje ngiyaqhuqumezela ukuthi umcimbi uqhubeke iminyaka yonke ngaso sonke isikhathi behlale bevuselekile bezazi nemvelaphi yabo nokuvuseleleka nje empilweni. DJ.
Ngiyaphila ngoya asazi noma aculile yedwa noma acula yena ngempela lo muntu. Ngixolele. Siyabonga kakhulu bafowethu ongoye, siyabonga kakhulu, nisale kahle niyezwa. Papa yilo. Wayithatha ikhodi nawo, wayithatha. Wayithatha ikhodi nawo, wayithatha. Labe album yami elandelayo izophuma ngonyaka ozayo, abantu abayilindele ngeke ngize ngibaphoxe, ngeke ngize ngibadumaze, bayazi ke abantu mangabe sekufika umzukulu wenzeka ke izinto ezizimangaliso kakhulu nje ngiyabathembisa futhi nawo okuzayo ngizophinda ngenze umsebenzi obathokozisayo nobagculisayo. Umzukulu uyatholakala yebo yonke nje ke izinkundla zokuxhumana, ngicabanga ukuthi Facebook uyamsearch usifanele mzukulu, uyawazi ukuthi umthole. Mhlambe okunye ke mfoko ama booking angazi noma inamba yami ngiyona ke mhlambe ngitholakala ngayishiya, kodwa nje ke mhlambe izo zonke izinkundla zokuxhumana umzukulu usifanele Zulu uyamthola. Mangabe mhlambe ufuna nama booking noma kuningi ke 079 12 72 092 inamba engitholakala kuyona ngayiphinda 079 12 72 092.